Hawu bafowethu iKaizer Chiefs yalibanga uDungunyane noDlambedlu emzini wesilo uMisuzulu kaZolithini. Abafowethu seSprings la ningethuki into engaze Springs lezi. Ngizonitshela ukuthi ngenzani la eSprings. You gonna find out soon kodwa nje ngiseSprings. Abantu kahle kahle abaxove umuzi wesilo iKaizer Chiefs. Mina ngikhuluma kakhulu. Ubufakazi balokho namba. Ngabona abantu bamthuka kanjani kuma Facebook lo. Hey. Hawu. Angithi iyo lento engikhuluma yokuchaga amadoda usethi maKaizer Chiefs lonke usexhaga amadoda. To give you the blessings from now onwards, you with thanks, you'll never lose. I'm so happy to see you. I'm so happy to meet you. We're gonna see each other more often from now going forward. Thank you for so much to get the opportunity to meet you. Nina nivikela isihlalo ngaphezulu kokuhlukumezeka komuntu wesifazane isihlalo sizungezwe ububi isihlalo sobukhosi sizungezwe ububi ubani wephakela umthakathi yena lo muntu wesifazane lo ububi obuzungeze isihlalo. What about the elephant in the room? What about isihlalo itself? Hey madoda ayi kunzima. Cha sesikhuluma nje iqiniso ke manje sesiyeka ukudlala nokujoke vele baloko eKaizer Chiefs kuyiqiniso. Sesikhuluma on a serious note. Uyazi abantu ngama perpetrators gender based violence babonakala ngokudefenda umuntu ohlukumeza umuntu wesifazane bese bethi yena ube wrong ngokukhipha leya video njani cha bafowethu cha sihlale senza ama advert nje GBV sihlale sikhuluma la eradio sihlale sikhuluma ama activists nama feminists nabantu abaseba ama feminists ikhulu kahulumeni ihlale ikhuluma zithi abantu besifazane nabantu besilisa nje anyone who's a victim of gender-based violence should speak out. Right now, she is speaking out and we can say it's a cry for help. Because mawuyilelisisa leya video ngasekugcineni uthi yona impilo engiyiphilayo lena la ekhaya. So if kuyileyo mpilo leyo ayiphilayo la ekhaya bekumele zenze njani? Because izinto eziningi ezizokwenzeka. Okokuqala, uyabona bethu la mama bephakathi kwabo bengekho. Ubezohlukumezeka lo yasisi. And there's a great possibility ukuthi ngenze kuyahlukumezeka vele. Ukuthi thina asazi. Uyambona nje ukuthi kahle kahle bebezomenzani. Okwesibili ngenzeka uyafa kuma nje depression. And myself ubula depression nizothi wayengakhuluma ingene wengakhuluma kusho nina futhi. Kanti live gospel enhlani lipreacher lokuthanda bakhuluma mangabe ehlukumezeka. Wedwa ngwesilisa noma ngwesifazane. Bazoyibuza abantu ukuthi so manje kuzokwenzakalani ngoba sesiyazi ke use-expose le kuzokwenza kuzoforsa uMisuzulu ukuthi abehave because uzokwazi useyaziwa. And worst case scenario ukuthi relationship iphele. But it's better ukuthi uphume kwi relationship iphele lube ihlazo uphume uphila kunokuthi uphume uyisidumbu uyibhokisi either ngezandla zomuntu or ngedepression. Anikwazi lokho nje ne-TGBV nenithi hawu amahlazo manje ngogogo namahlazo emizi yafihle vele lokufihla amahlazo emizi khona ukubulele kakhulu abantu niyakwazi lokho ubumenemene bogogo niyabazi nabo mama niyabazi kahle anibazi manje niyaqala ukwazi bese omnye ngitshela uzokhuluma kanjani wena ungashadile angishadile vele mina ngisukhothe bafana manje ninothi we busy talking then they are there doing the work manje fanele senze njani ukuze sicommente abafana sonke siyicoach ukuze sicommente ngeeducation fanele sonke sibe ngothisha ukuze sicommente ngebhola fanele sonke sidlale shuthi kahle kahle umuntu fanele enze yonke into uza comment ngayo ingqondo zenu ziyasebenza kahle mayisebenzi hayi ingqondo yakho boyibona ayisebenzi shuthi nje mangicommente ithi isimo semgwaqo asikho right bese lithi cancela ngokufaka nje pothole eyi1 bese lithi yeah thina we doing the work others are talking shuthi kumele ayeke ukuba uthisha ayeke ukuba umsakazi ayeke ukuba unesi wonke ebe yikhansela so that izoba ne right yokukhuluma ngemgwaqo ukuthi imgwaqo ayikho right ngakubo usanje ukukhuluma ukuphuka bokuqala bokugcina ke loba ngifuna ku entertainer ke leyo. Okay sengila udongelo lomnyama ke ngizovala ivideo yami ke mawuke wa defender le yanto you must know ukuthi wena yourself you're an abuser you just frustrated and angry and furious that one of yours has just been exposed. Thank you.